Sipolo uNkulunkulu wamthesa amandla, ubaba wamthesa amandla, abagulayo nabahlupeki bona ngisondela. Bingelele babukeli enhlana sezandla, ngijabuliswa ke nje ukubamba kule ndawo yaseThekwini la ngikhona namhlanje. Kulezi insuku nje ngilo ngiyahambela la eThekwini ngokukhathalela ke ababukeli nabalandeli nabathandi nje bami la ngibona ukuthi kunabantu abaningi abangithandayo. Namhlanje ngifisa ukuzokusho ngizoqala la eNewcastle. Ngifisa ukuthi bonke abantu emakhaya abanogogo, especially kulaba nje abasemndenini kaDokotela uDlamini, hayi ijulile le ngizama ukisho, ngifisa ukuthi bonke abantu abawumndeni noma abasemndenini kaDokotela uPS Dlamini la eNewcastle akekho phela ongeke abe nayo le ndayi, akekho. Mangiqeda bese ngiyaphuma kulaba abantu engithi abasondele abasemndenini kaDokotela uDlamini nabantu abadisabled. Ngifisa ukuthi ikhaya nekhaya elinomuntu odisabled libe nelandline phela, libe nelandline. Le landline le hayi phela ofisi likaDokotela uDlamini, ofisi likaMngcwabo Uyahlehle, yilo elizobuka ukuthi zonke izinto ukukhokeleka kanjani, bese imiqathango nani kuzoba imfihlo. Kodwa nje i-ofisi lo likaDokotela uPS Dlamini yile elizomake sure ukuthi wonke umuntu odisabled, wonke umuzi nomuzi onogogo noma onomkhulu kuba ne-landline number kuloyo muzi loyo. I will make sure ukuthi lokho kuzokwenzeka. Ngizothi nangiqeda la eNewcastle bese sengiyaphuma phela sengiyabuka izinkalo nezingane. Ngani ngiyakhumbula ngespecially lesa sokuqala kambe kwaku-90 bani, kwaku-2000 bani nesikhumbule. Ngake ngasho ngathi ngifuna ukuthi sibe umndeni, sihlanganene sibe nje, siphinde sibukane ukuthi sisizana kanjani. Cape Town ngiyeza nalezi nami ngisesebhizi nje nama-service provider ekutheni ngifike ngalapho 021 ngibhizi Cape Town ngiyakokoda, Matatiyela, Eastern Cape, Western Cape, ngiyakokoda ngiduzane. Kodwa ngisafuna ukuthi lento ngiyiqede kuqala la. Ayikho into engiyihlonipha njengabantu baseNewcastle, the way abanginikeza ngakhona isupport. So that's why nami whatever ngithola lede ngifuna ukuyithatha ngizoyisebenzisa la ekutheni bonke phela. I mean ekutheni yonke into iqaleka. Yazithi ngiyayisaba mina lento le ukuthi kuthiwe inyanga ize lapha. Le ukuthi kuthiwe umeselane akabi nendlu, akabi nekhaya. Okuthiwe le umakhenika hayi akavamile ukuba nemoto. Ngiyayesaba ngiyifuni. Uzwa abantu bethu umprofeti akadume kwela kubo. Uduma ledeni njenge-generator. Angithi i-generator kufika uyiduma bese idonsa ihudulu uyoyibeka le uletheke intambo la. Kusho ukuthi umunya ledeni kodwa ubuka la. Mangiyayisaba leyo mina. Lokuthi angipolitiki kodwa nje ngiyayisaba. Ngiyafisa ukuthi bonke nje abantu bala eNewcastle, especially abasemndenini kaDokotela uPS Dlamini, ababe ne-landline number. Lokho kuzoqala la kimi kuqala before ngikukhiphela ngaphandle, bese sizona even nezikole. Sikhona nje isikole lapha esikhalisezwe. I will make sure ukuthi I will provide them nge-landline. Kube isikhalisezwe zikhona nje ziningi. Ngingabala nje nesinye isikole lapha eMandlethu nakhona kuzoba njalo. Isikole sikaBaba uNyandeni kuzoba njalo. Isikole sikaSibusiso Nyandeni ngizobanikeza i-landline number. Ngifuna ukuthi uprincipal nemthole ngisho ebusuku
hlale alale ofisini ekuseni umama wakamlethela amanzi azogeza kuphi ofisini avuka futhi aqhubeke nimthole hayi ukuthi uprincipal angatholakali thuselele principal akekho principal ukuphi principal Sibusiso Nyandeni ngiyeza lapho ngisesebhizi nama service provider ekutheni ngizokufakela leli line number uzotholakala noma ngabe kuphi ibhuti funa ukuthi uhlale eofisini full time angifuni uprincipal mina ugijima phandle uprincipal ugijima lena ema district no more principal ugijima ema district ukhona umuzi deputy yakho umuzi akahamba ile district wena Nyandeni office sikuthole ocingweni singabazali sihlala uthisha omkhulu singamtholi hayi Nyandeni ngeke hayi Nyandeni kanti umuzi lona oyiqhashelwa ini uNyandeni akayile icameni umuzi akayile district wena sifuna eofisini kuzokwenzeka ke babukeli babuntanda isikhalisezo kuzokwenzeka ngimfuna uthisha omkhulu ogijima idistrict asikuthole ofisini kuzokwenzeka niyangizwa bafowethu niyangizwa ukuthi ngithini niyangizwa kuzokwenzeka uNkulunkulu ngibusise niphile nonke emakhaya enhlanga nasezantsi umhlaba wonke nakwezinye indawo njalo ngiyeza njengoba ngishilo ukuthi Cape Town Western Cape PE Matatiyela wherever nje la khona kunabantu bakadokotela Mngcwabo Uyahlehle and then bese ngithi ngizoyenza leti ngizoyibukela lapha kuma orders ukuthi obani abathathe kakhulu amandla omgodi ngithi mawuthathe kakhulu amandla omgodi uzolandelwa inale number uzolandelwa inale ile line ngizokwenza thula nje wena hlala la kaSiyaviva TV1 lokungibuka ungilalela ungizwa phinde usibuka uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya sithatha usibeke dokotela umhla ka9 and 10 ngomhla ka9 nangomhla ka10 kusenjalo kunjalo ngiyacela ngiyaphaphatha akekho umuntu engifisa ukuthi angafika akekho umuntu engifisa ukuthi angayitholi lo hlaba abesilisa ngithe u2000 rand ngathi abesifazane ngathi 1500 ngathi kodwa kwabesilisa ngoba ngiwazwile ama comment wabo abayofika kuqala babe u5 ngiyobajubela lo 500 bakhiphe 1500 nabo ngabashilo ukuthi yele dokotela ingani manje uhulumeni uthi 50-50 wenzelani wena ukuthi usithi uselule bese abesifazane bashiya phansi ngase hayi bafowethu hawu ngathi ngiyamjubela ke 9500 oyofika nje kuqala ngiyamjubela 500 futhi enye into akungithi nani nikhuluma njalo madoda oyofika kuqala ephethe islip sokuthi ufake ifull tank ka2000 rand mangabe kuwesilisa ngiyomjubela ku1000 ikongcono akakho ku1000 oyofika nje phethe islip ethe edlamini nasi islip ngisuka endaweni ethile ngifake upetrol kodwa lokho ngiyokwenza abantu futhi abawu5 nakhona hayi ukuthi wonke umuntu abawu5 abawufika kuqala ngibajubela 500 abawu5 abawufika kuqala bephethe iziliphu zokubafaka ifull tank ka2000 rand ngiyobajubela ama1000 awunake nezwaphi nake kodwa dokotela Mngcwabo Uyahlehle uyazi nawe dokotela zonke izinto ezinhle zifika ngawo hayi bakithi bese ke labo thasi bacaphuna bathi kodwa dokotela uMngcwabo ayikwazi wathathwa ngiyanthanda niphile nje nonke emakhaya nisahlanganisa ukuza nabesifazane hayi phela ngeke sibashiye ngaphandle nabesifazane abafika behamba ngeemoto abathathu uma befake nje full tank ephethe islip hayi ngiyomjubela na half price 750 abawu5 abesifazane mabeyofika bawukhokho 750 abawu5 phela mabebuya noma yikuphi kodwa bathi ngiyabacabanga nje baseswatini kagogo bekunene sekamemezile sewumemezile manje umntana enkosi buyani bekunene buyani nje noma bekuthiwa uyayazi manje ilo iDubai ilokhuza yakho iDubai
i-Honda Fit noma bethu uyayazi ukuthi kodwa mawuzoza la hayi angithi lo ijwayele ukujika nje lapha jika nje kagogo ngeke ngithi esibayeni kodwa jika nje kagogo lapha kodwa mawuzothi uzala kaMngcwabo hayi yokuthwala Strupha dlabhatha ngaduma manje lenzele ikuthandayo iyokuthwala iyokubeka la yabona le Honda Fit yakho nje uyayibuka nje ishalazela iyokuthwala ikubeke la bese ufika ukhipha islip sokuthi sewubhadera ufaka upetrol wamalini izokwenzeka uzokujubela uma umama nje uzokujubela ungeza price uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya ngithe engicela ukuthi ningenzele khona ukuthi mangabe uzoza ngcono yihle ubhuke usho ukuthi cha ngiyeza ngalelo langa lelo senzela ini phela senze khona phela sizokwazi ukuthi yonke into ibesohlelweni yonke into ngazi nami ukuthi ngikhanda izinhlanga ezingakanani ngagcini usufika la usuthola ihayikho yabo usuthola ihayikho sisengidatha uvaseline sengiyakheza nje sengigcoba uvaseline noma ngidatha itshe lapha sengiyaliqhezula ngoba laphandle mangabe besithi ebhuka ngisuke mina ngenzela izinto ezifana nalezo 079 045 344 3446 079 045 3446 noma ushayela inombolo ye-office lakhona futhi kaSiyaviva ethi 031 020 0054 ngenzela ukuthi uma uzofika la uthole zonke izinto zihleli izonke izinto zihlelekile niphile phela Kulayela bahlukeli wabasondela sondela mkujuleni ngaphansi ngimsipolo uNkulunkulu wamthesa amandla baba wamthesa amandla abakulayela bahlukeli wabasondela Yeshito uNkulunkulu wamthesa amandla baba wamthesa amandla sondela emkujuleni khona uzophila Kunolo muntu angeke lutho siphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala